Sanibonani babukeli. Onibingelelayo noSihle intombi yakwaDlamini, intombi engehle ngobuhle kuphela kodwa enhle nangezenzo zayo. Angihambi ngedwa, ngihamba neBawunile Foundation ngaphansi kohlelo Amasiko Nemikhuba. Sitholakala bukhoma esigodlweni samatshitshi. Mesikhuluma ngesigodlo samatshitshi ilapho sisuke sikhuluma khona ngezigaba umuntu wesifazane kanye nomuntu wesilisa adlula kuzo kusukela ebuncanini azabe mdala. Kungagcini-ke lapho, siphinde sikhulume ngemisebenzi abenzelwa yona ngokwezigaba zabo. Namhlanje ngifisa sikhulume ngakho esigodlweni samatshitshi izinto ezinhlanu eziyinqubo esiphila ngaphansi kwazo. Okuwusiko, usikompilo, imikhuba, inkolo, inkololozi. Umkhuba into eyenziwa umuntu noma umndeni noma indawo okungenzeka ukuthi kwezinye indawo abayenzi. Umzekelo, abantu bakwaNgubane basika noma banquma umunwe. Lowo umkhuba wakhona. Nami ekhaya kwaDlamini siyagcaba ebusweni njengoba ningibona nje ngigcabile, kodwa abanye oDlamini kuyenzeka bangakwenzi lokho, kwehlukahlukene. Mese kube khona iy'ndawo la ukuthi khona mekwende iwele ngoba selihloniphisa, selishonile kodwa ngesihloniphiso kuthiwa lendile. Malendile lingcwatshelwa eduze kwendlu lapho mekuwukuthi lisuke lisalincane. Lapho-ke sisuke sikhuluma ngomkhuba ongathinti uwonke wonke noma ongenziwa yiwo wonke umuntu. Okwesibili usiko. Usiko inqubo yesizwe engasoze yashintsha. Bengenza umzekelo ngingenza ngomhlonyane. Umhlonyane usiko olenzelwa ingane yentombazane futhi okuwusiko oluphoqelekile ukuthi ingane yentombazane yenzelwe. Okwesithathu usikompilo. Uma sikhuluma ngosikompilo sisuke sikhuluma ngezimiso zomndeni noma zomphakathi noma zesizwe ezingasoze zashintsha noma zaguquka. Uma ngenza nje umzekelo, ekhaya kukhona izibulo, inkosana noma inkosazane, indlalifa. Uma ngikhuluma ngezibulo, sengikhuluma ngengane yokuqala. Umnumzane kuyenzeka abe nezibulo kodwa lingabi inkosana noma inkosazane ngoba lizalelwa ngemendweni. Inkosana noma inkosazane ingane yokuqala ezalelwe emendweni. Kanti indlalifa ikhonjwa uyise. Akayikhombi ngokuzaleka kwayo kodwa uyikhomba ngezenzo noma ngokuziphatha kahle kwayo. Lokho-ke kuwusikompilo lwawo wonke umuntu, akekho ongakujika. Okwesine, inkolo. Inkolo sisuke sikhuluma ngemibono, imigomo kanye nezenzo okuhlanganise nokukamoya okungabonwa ngeso lenyama. Okugqama kakhulu uma sikhuluma ngenkolo isonto. Siyazi-ke ukuthi amasonto anenqubomgomo yawo, okuwukuthi mesingasalandeleki noma mesiphazamisa inhlalakahle yomphakathi ayavalwa. Okungaba ukuthi avalwa inkosi noma inkantolo. Okwesihlanu, inkolelo-ze. Inkolelo-ze okwabathakathi noma okwezigilamkhuba. Soluvala kanjalo-ke uhlelo lwethu namhlanje esigodlweni samatshitshi. Mbukeli, wamukelekile ukuthi uma kukhona okwaziyo okungafani nalokhu esikwaziyo ukuveze.